zozidlala Monday, Wednesday, Friday. Mnandi. Mnandi. Ufundani boss? Ufundani ku-TV? Ufunde esikole ku-TV. Kumele kufundise something vele. Kube khona ukufunda ubamba. Hayi, ukubukela nje ama-airtime lami. Wangiphi ifoni yami? Mawakho akafoni akabhali. Uthe uyaphi ngasuka la? Ngithambuka mina mama bezihambela ekuseni vele. Ngizange ngimbone namhlanje. Kodwa ushephi? Right, what down? Right, ngidlile. Yakho vele njani? Right. Awucabanga ukufuna idingela omunye umama? Mama? Hayi. Right shanga mangwe wami. Wahlala ngekho kanje? Uyazi ingane yakhe yenzani ngoba ndaye khona? Kanti khona vele wena usuke mhlopeka ngako futhi ebani. Sondela phela kuba. Ngijazi wena umoya wethu. Phambanisa ngikuthini. Lichonile. Urayithi makhu? Lichona njani baba? Qhamuka umjoniso wangivukisa. Hawu baba kathathu ngithe ngibangiphume ekseni ukungakafiki kodwa mina nombani. Ifoni yami ayisasebenzi. Busy. Ngisazange ngithole nesikhathi sokuthi makhu akungipha amazinga umntana ngathi ngizikhanda nyana manje. Awuna uthatha asefrijini uwadawute kancane so. Umuntu uzokwazi ukuthi i-story lesi. Hawu bantu. Hayi manje ubaba uzondelele kangaka. Hawu baba. Yebo uhambelanga lo ukuthi umusu ubuya kimi ufuna ngisineke. Manje usungibhalekela anti sengivukile. Hayi ubuya ngoqa. Manje uma usukhiche aseke indawo zokuthi ubuya phi. Dala phela ngizothi. Yikho kwazi. Kanti kasuka ngilandani kithi. Yasilinde. Ungithi. Akunithi phela. Hayi. Hawu baba. Ngathi uyazi. Uzokwenza iplan. Mami. Ngiyabonga Ntombi. Kanti lalela. Izolo ugcina ungasangenzelanga nje iTikTok. Kanti bese ngibatshela khona lo mama ngalo ukuthi phela mina umakuthe uzangenzela. Isho bethe ngiyenza umsebenzi uTikTok. Thatha ifoni yami uhambe uyangenzela khona ngayo. Khathi uhlangane nawe pheshe bekudinga ke. Ebusuka ngawe. Hawu baba. Kusafe lapha ngaphandle kusakhanya into yakubona nami into ukufika nje kunanto eyenza nje ke. Alright, ngisemphuma. Okay, dog. Singabe sisalinde uyazazi.
sami. Yabonga ukusipenda usuku nawe. Kanti ngiyonga futhi ngizovakashela ngabe uyavuma ngabe ngijona ngingine ngokuvakashela le. Lutho akusiye ukuthi angifuni ukuze lapho. Kodwa kukhona into engizi-avoida ukuthi uze lapho ezingagcina zisenzeka. U-avoidani? Angithi uyazi ukuthi incwadi engcwele ithi wesilisa nowesimama akumelanga bahlangane enkonzweni yaseqaleni. Haleluya mfundisi. Bengashadile. Iyona-ke lento engiyibalekelayo. Manje thina sizolinda isikhathi esinganani? Awuloboli, awukhulumi ngokulobola. Khululeka, ngakithi inkomo ziningi, ningabuya ngazo ngakini. Ubuya phela. Ngiyeza nami ngisahlakanisa, ngisakhuluma nabadala. Esingathi ngiyabona so sikhuluma nabadala ekhaya sokumama Tendi so. Nkosi yami, amalume sebengibuza bethi ngiyalazi ngithi malume ngiyabazi. Nkosi yami. Umkhonto. Nkosi yami. Ngiyazwana. Kuyaphi mama? Emsebenzini. Mhlawumbe usephindile izindaba zakhe zamalayini. Ungafani nawe. Ungangisola mina ngithi mina ngisenamfazi. Awukhona mama. Lo mbalele kanjalo. Kuyagodola namhlanje wezwa bona? Ikhona into engifuna ukuyibheka lapha. Iyaqala manje ngo-8. Awuthi ngibe ngicuphe lapho phela kuwo. Angitshenzani? Kunento. Hayi mabazangu baba. Hayi, ngifuna ukubukela something manje la. Hlale sofana ngena function bed and Shothi ungayekela babake kulaya ngamakhazi ukhona. Hawu makhulu. Ayifani nawe nje leyo. Yentana. Look at him. Angithi kubuhlakaniphile kuba umnikeza imassage. Ngizona kanjalo kumassage. Uyakuzonda ukwaselapha kumassage. Angikwazi nje massage. Mama. Sondela phela umfudumazi ngiyagodola manje. Ngithembu. Sekukhulana ngamakhasi ukhona. Ngiyakutshela kodwa ukuthi muhle kangakanani. Bakhona abafuna ukutshela ukuthi
lalela-ke mntanami. Iyodwa into engicela ukuthi ungenzele yona. Uvala umlomo. Ngimazile baba. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu. Kubuhlungu kwamanje kodwa mengabe sesiphinda ngeke kube buhlungu yazi. Makhulu. Yakwazi konke engikwenzele wena mntanami. Angifuni lutho ngawe nganyami. Uwe wedwa nje, uwe wedwa ingane emnani. Konke engikwenza kuwe neku understand. Ungabe ungakubona namhlanje kodwa uzohamba ubona ukuthi ukwenza konke ekwenza ngothando. Ngiyakuthanda nganyami. Ngicela ukuthi ungalingi nje uyithi vuka uma wakho le ndaba. Nabangani bakhe esikoleni ngobatshela uyezwa. Ngoba njalo-ke konke abakuthembisa khona, konke akuthembisa khona uzokuthola mntanami. Uzokuthola konke uyezwa. Angisho ukuthi ufuna ifoni, ufuna i-laptop. Konke mntanami uyeza kusendleleni uyezwa. Uyangithembisa ukuthi uzovala umlomo ngeke umtshele uma ngeke ukhulume esikoleni ngeke ubatshela abangani bakho. Ngikuthanda mntanami. Thanda uyezwa mngani wami. Ngikuthanda ubaba uyezwa. Uzizwa njani manje ngoba usugezile? Right. Nawubukeka right kodwa mama kumele ngangena ebuthulu khala kanje uzothini sule phela inyembezi. Uzothini mina ngangena ebuthulu khala uthi ukhalela. Ungalali-ke right ukuthola ulele. Uzoba nembuzo ma. Makho. Iba yiphi phela mntana? Makho. Ngiyazi ukuthi imfihlo le. Ngithola njani bantu wabahle? Umuntu ukhathele makhele mani. Hawu makho. Ngale ukukhulumisa wazithulela uright Ntombi. Right. Hawu. Baba. Umntana nje uright. Mntana abantu. Uright sis. Ubona lonke kanti baba kwenzakalani ngomntwana? Uzombuza ukwenzakalani ngomntwana ucabanga ukuthi udlele mina ilanga lonke leli. Umuntu wasuthi umntwana enje engayezwa ukudla. Semncane umuntu lo wafana nawe. Suku lonke engahlanga ucabanga ukuthi kuzoba kanjani wena. Kanti manje ngoba besemsebenzini bemele ngenzeni ubuye endlini lapha ngizopheka ngeke ukusebenza mina wena ukhona. Wayesho ungaphekanga wena. Kanti umuntu ngawona usenza la endlini. Bengisemsebenzini. Namhlanje ubungekho off. Ubungekho off namhlanje. Cha, off kusasa. Phakathi kwenu nobabili khona into engahambi kahle angiboni ukuthi umakhuwa amalanga wonke lawa ngishiya ngaphekanga kaze ngimthola umntwana eyo nje. Kodwa yona ngithi uyisangoma. So icela ivuthiwe yalitshela sayopheka. Yabona ke manje. Uyasona mama. Qina manje. Qina makho. Usasifuna izithelo ngizela zona. Awuvula umlomo ngeke usithole. Ngibengithi ngizomeka sure ukuthi uhambe uyofuthi ebhodini kuwo. Jesu mabudzima Ma, makho. Ana pera ngithi